Hey ngoba nina ayaninazwela engathi angiza ngathi don't understand my assignment. Buka nje khona ungibhalele la kwi-comment wathi hey hamba uyosebenza wena sesikhathele lokho esikufakela amashumi. Hamba uyosebenza nje. Hamba uyofuna umsebenzi noma isemandiyeni. Hayi ngathi angiza ngathi don't understand my assignment. Funa ngihambe mina ngiyofukuza ngiyogqilazeka ngiyogqilazeka ngiyosebenza. Kanti akuwona yini umsebenzi lo ngiwenza laba kwethu njengoba ngimhlekisa ngi-actor la kuma-video engathi anizwa senihlulwa into encane nje ukuthi ninginikelele ebhenki nje lawo masenti. Buka nje kumanje kade ngiqedela izolo ngiqedela bese kusele irice elincane buka ibhodwe empty futhi angisakhali ngempela manje sekuphele ezona inyembezi ngoba ngikhathele kunikhumbuza into eniyaziyo ukuthi ngathi donethana engathi anizwa ukuze ngibe right nami ngihleke njengezinye izingane. Empty amabhodi buka nelikakhari i-empty engathi anizwa. Phela inyanga nizobe niqhiphotheke ezitulweni zasema-restaurant nidla kamnandi ni-happyable mina ngi-cryable. Anginalutho laleli loluluthela ayingathi angiza nobe nidla ko-KAFC nidla kamnandi ayingathi angiza mina anginalutho laleli lolu ayingathi you don't understand my assignment. Aninazwele kodwa amanithanda ngelinye ilanga. Ngiyabonga kodwa kulaba abanye abake bangithwala ayingathi angiza.